Khona umdala wezinsuku nasiphi simo nasiphi na isimo siyalalela nasiphi simo nasiphi na isimo siyalalela asibingelele egameni likaJesu. Sibingelela abasenior bishop, the bishop, the committee yonke, ulady bishop, babe khona abafundisi bonke, abazali bonke abakhona egameni lenkosi Jesu Kristu. Amen. Isibongo sami ngokamdlalose igama lami nje cishe ngashela isingisi ngizoliyeka namhlanje ngingalisho. Kodwa ke ekhaya kusebhamshela abazalwane. Hayi into yami iyatraceka nje. Ukhona abanye abayizwa ivoice abayirecognize, khona abanye abangayizwa ivoice. Kodwa ke siyophuthuma leso sikhathi ngoba if sesendaweni yokukhonza sisendaweni to say njengalokhu uKristu uMose aphakamisa inyoka ehlanu kanjalo indodana yomuntu kumele uphakanyiswe. Amen. Ngiyazobazalwane bami. Okunye nje usongibuza offline kodwa ekhaya kusebhamshela abazalwane uma ngifuna nje ukuthola kodwa njengalokhu uMose aphakamisa inyoka yethusi ehlanu kanjalo nendoda nomuntu imelwe uphakanyiswe. Futhi ngalezo insuku baba uSibiya ngizongena nje ngifunda ivesi elilodwa bazake ngiqede 15 minutes ngenxa yesikhathi. Njalo futhi ngalezo zikhathi mabishop bami nabazalwane bonke kube khona umngcwabo wodliwe inyoka kodwa kube ngabibi abanye bebeyibuka leyo nyoka kodwa ingabadlanga aba-attend umngcwabo nabo bashawe yinyoka. Akano banyangizwa kodwa kwahluka ekuthenini abashawe yinyoka bebeyibuka inyoka yethusi kodwa abanye bashaya inyoka bangayibukanga inyoka yethusi bafa. Ngama ngamagama kuzokwenzeka si-attend umngcwabo wabantu abalinyazwe izinto thina ebesiyibona ukuthi uKristu Jesu njengalokho uMose aphakamisa inyoka yethusi ehlanu kanjalo indodana yomuntu imele ukuphakanyiswa. Oh, glory to Jesus. Hallelujah. Shothi wayekasukume mama Ali ngelinye ilanga omunye egama ngishayile inyoka kodwa ngiyibuke yethusi ngaphila kodwa khona shewe inyoka obene boxini ngoba kumelwe uKristu kubadunyiswe. Hallelujah. Sawazi ukushumela kakhulu isikhathi bangixela abantu bamethology ngiyibona ngelinye ilanga bazalwane cela ukubeka eceleni nje ishiya khona manje ngihluphayo. If you read the book of Jeremiah chapter number 23 verse number 29, it's the word of God is like a hammer that breaks pieces of the rock. Okay. Ngingena ezulwini ngoba ekhaya ngeke sifundwa ngeke uyoxabana nami manje kulekile manje. Amen bazalwane. Amen. Lithi lenkosi linjengesando esiqophoza idwala lihlabuke. Bakusotobe abantu abalashiya body of Christ ingoba baba beshiswa isando esiyizwi likaNkulunkulu. Hayi umdlalo senzoba mema. Hayi sosibopheleze enzoba mema. Hayi ali obaqala ngizoba mema kodwa njalo baphikwa izwi kuphikwa into ehlophaza amadwala futhi ngamanye amagama umusinde kwihema abuye ubhala kahle ngelinye ilanga ke ngishubele njengekhehla elidala wathi izwi lenkosi lumlilo. Futhi ngamanye amagama ungasinda kwirong usingasinde esandweni kodwa ngeke usinde emsililweni. Yona
Shuthi uma uxakwa yintshumayelo uxakwa yizwi. Awuxakwa usotobe. Uma uxakwa yintshumayelo awuxakwa yizwi. Awuxakwa usotobe. Xatshwa yizwe elihema. Bawuhlulwa yizwi bazalwane. Balikushili bawuhlulekile ukuthi ngoba each and every time I want to bless this dimension ngiqede bazalwane ba. I want to bless this dimension. Whenever the word comes, there's something that has to break upon your body, upon your soul, upon your life. Ngiyanibona nonke ngiyagijimela ekutheni akuhlephuka amakhamandelo obuthakathi nokubulalana nenzondo nenhlebo. Kodwa ngamanye amagama masifike ezwini awukwazi ukuzwa izwi kube khona engaqhephuki kuwe. Awukwazi ukuzwa izwi kube khona into engashi kuwe. Oh yes. Body of Christ. Exolisa abazalwane bami kunzima ungena ngasigcineni. Mama nje isikhathi mina ngisenaso. Ukuthi ayibotha nje ngale. Kodwa whenever we pick the word of God, we pick uJesu. Condition mfundisi wami. Whenever you pick the Bible, it must be the manifestation of reality. Ngisho ngesizulu. Bawuthotha iBhayibheli awagcini lamazwi la. Funa azafike emphumelelo okuphila kwabo. Abe into oyiphilayo imini nobusuku. Abe uthi singakahlangani ngesonto ngaba kusifiya. Kodwa amazi ahlangane nawe. Ungasuka ekhaya. Ingakho mawufika la eBody of Christ sizokhonza. Mawu amazwi akhe adibana namazwi ohlangane nawe endleleni. Uba umntwana ukwazi ukukhonza noma ngakhonzeni. Asikhonze uNkulunkulu ngoba esinika ngiyangixolela manje ngasuke ngasindiswa ngixolela ukuthi isishaya into engafuni ukuyishaya. Kodwa asidlali lotho la. Awufaka u6 numbers kuJesu. Bese uexpect ube neexpectation. Uzokumkhonza engenzeki lutho. Usindiswe engasebenzi. Kodwa abe uJesu abe inkosi nomsindisi empilweni yakho. Athi ngelinye ilanga awukodwa bazalwane bami ngaphandle kokukholwa akwenzeki. Futhi ngamanye amagama noma ningawathenga amagrosa kodwa manje ngakholwa akunakwenzeka ukuthi uJehova athokoze. Noma ungayigcwalisa ingane uzisebhishi njengoba kuDisemba kodwa without faith there is nothing that can please his God njengokholo. Amen. Yes. Amen. Amen. Ngiyacela sonke bacela ukungena wena Bishop la. Ngiyacela Bishop la. Uqedele indawana bazalwane. Ngicela uqedele indawana. Futhi ngamanye amagama bazalwane. Uma sihlangana funa kube khona imanifestation kuwena njengomzalwane. Yabona nje ngithandazo nami ngeke ngavula amehlo wathi ngiconfess. It is so Bishop and I'm going to the duties. Ungifake Bishop ngoba vele qaqala ungibona yophila ungibone. Uthi ngingankinga bazalwane. Okay. Ngabazalwane ayikho into eyingozi njenge spirit so ngingakwazi ukudiscern umoya abanye abantu babethandaza. Ngaxolisa abazalwane baseBody of Christ ngingaphinde futhi ningibize ngoba nje indoda straight mina ngikutshela ngihambe. Whenever someone is praying, do not open your eyes because the particular spirit of that nature of that kind esizama ukurebuka uhamba nawe. Amen. Yo. Yes. All right. Ngiyanyakaza sithanda. Ngixolela iBody of Christ ngiyamthanda mina nginibamba lapha YouTube vele mina. Nginibamba lapha YouTube. Lezo sala. Whenever we are praying, learn to close your eyes. For the sake of that one whosoever is praying. Angangene ekulingweni. Yabona le verse ethi do not lead me into temptations. Alisho ukuthi ama temptations awekho. Kodwa kuthiwa baba azoba khona ama temptations. But do not lead us into temptation. Ekhona. Futhi ngamanye amagama bawuqala ukuthi bakapolitiki kuba khona into separation of powers. La uzobona khona is temptation. Kodwa wena ungayi kuyona because uthandaza umthandazo othi do not lead me into temptations. Asifunde numbers chapter number 10 ngikhothule ekhaya.
kuze ngamambezeli incwadi kaNumeri ebhalwa uMose kuma-Pentateuch, the book of laws. Angithi niyazi bazalwane bami. Shaya theology ngiyibona ngelinye ilanga. Ofuna ngetheology ngibona ngesonto bazalwane. Ngoba bazalwane ngathi bafundisa ke sezele disclaimer. Angisiyena mina babusonto abumfundisi ophuma la othi mayeshumele into ungayiquestion. You can call me ngisho as much as I've prayed for the sermon that I'm going to preach. But I have to be questionable with what I'm teaching in the church. Amen. Enhlangane kabi namba salwana. Yebo salwana. Sikwazi ukuba nomfundisi ozobanjwa umoya ekethe umbhalo. Athi asigoduke siye pha. Asisambuza athi abe kuumoya. Awukwazi umoya kaNkulunkulu ukukunikeza into errong. Funa sikubuze. Umoya onjani? Angithandi ukhipha leli theology elikumina ngifuna bazalwane. Cela uvule incwadi kaNumbers chapter number 10 uNumeri isahluko number 10 bazalwane noma ukwazi ukufunda. Nami ngithi ngibonile ade ngifika lapho sengifunda amavesi. Futhi umuntu ukwazi ukufunda izulu akalidonsa nje iBhayibheli alifunda. Mfowethu lapho ubamba nomfundisi wabo uButhelezi cela ungifundele lapha emuva ukuze nabasemuva bezozwa bazalwane. Ngicathi nje ngisele into ngeke ngisayiqeda wonke lamanothi ami. Uma sengiqedile bazalwane lamanothi ami ngizowashiya awubishop wathole ngizowathumela ngeke ngisawafunda wonke ukuze ngelinye ilanga ungasho afika amadodeni ngawazi akhuluma noma yini ebandleni kaNkulunkulu to get mina bazalwane angisawathatha ama invitations ngenxa ukuthi manje sesahlupha kakhulu ngala eThekwini abanye bayasaza abanye abasazi ngenxa ukuthi bazalwane whenever sizezwe kaNkulunkulu you have to respect his ngabani likaNkulunkulu. So Numbers bazalwane chapter number 10 incwadi kaEbhalwe uMose obuka nje isetting yeBhayibheli babu Ali kuthiwa uMose wabhala incwadi kaGenesis kodwa uzala uExodus. Yabona ayidingi umoya ongcwele. Isidinga ukuthi sihambe siyohlala phansi sifunde imibhalo. Ukutshela seqalelwe khona uNkulunkulu wenza izulu lomhlaba ngithi aqhubeke uMose athi hayibo kuthi uMose kodwa ashibhuse kubani kuMose kwi-order engakafiki ayinasambulo lento idinga ukuthi uhambe uyihlalela phansi uyefunda bese uyabuza otshela ibandla ngoba uyoze uthi wayekhona engakabibikho ebekhona kanti uyedwa simaze ekhona engakabibiki uJesu igama lakhe. Isayizolo sikulokhe ngampela ekuseni kodwa cela ngifundele uchapter number 10 verse number 29. Chapter number 10. Verse number 10 incwadi kaNumeri. Verse number 29. uNumeri kunencwadi engiyithandayo ngabafundi ezibandla sothini. Ngixoxela ngelinye ilanga ngayo ukuthi wakwenzakalani naye namhlanje. Ngiyenzela ukuthi usheshe uyibone incwadi engiyifunda ukuthi yiphi. Angithi bazalwane bami. Yes. Whenever we come to the book of Exodus, it's a book in the book of Genesis, it's a book of birth, it's a book of regenerating, it's a book of creation. Then when we go through to the book of Exodus, it's a book of where everyone is exiting in their bondage of sin and in their bondage of slavery. Labantu bephuma khona emakhamandeleni ani esono nobuqila bazalwane. Awukwazi kodwa bazalwane mase kuba khona incwadi elandelayo ekuthiwa it's a book of Numbers. La abantu bakantwana bakaIsrael engizofunda kuyona okuthiwa babecounta ngoba inamba yabantu abaphuma akuyona inamba yabantu abafika. Yes. Bese bakhona incwadi ekuthiwa it's a book of Leviticus eyancwadi amaLevitic la kuhlukaniswa khona abapriest bayigaba ezintathu amaKohathi bayigaba ezintathu babe nomsebenzi wabo. Then if we go to this book bazalwane incwadi kaNumbers iyona esinikeza ukuthi abantwana bakaIsrael bahlungwa kanjani okokuqala bezobala bemiselwa ama-trumpet okuyisign yethu ezabafundisi ukuthi makukhala icilongo asikwazi ukuba nomfundisi ukuthi bakushunyelwa izwi noma bazalwane bakushunyelwa izwi mase kuyisikhathi sezwi kube isikhathi disorder. Now as much as we play. Whenever we hear the sound of the trumpet, we should know what the journey is beginning. Then whenever we move to book of Deuteronomy, it's a repetition of the law, where they are recalling what has happened in the wilderness. Then must we kule ncwadi enithanda Joshua incwadi eyight leso bazalwane bami kodwa into engifuna kuyona when ingane at the age of 12 years engixolela bazalwane ngaphezulu kwa12 la isontweni at the age of 12 years ingane kaIsrael yayisizazi zo 5 lezi incwadi Jesus. Amen. At the age of 12 le ngane lezi incwadi ezu5 yayisizazi kokona ungcono nosudala kokungazi ube worried ukuthi nangu umfundisi ezongiphathisa ngekhaya kodwa at the age of 12 ingane ibisiyazi yonke iTorah.
Amen. Kusokwenzakala. Iyazi yonke imikhosi. Iyazi umisa kwephasika, iyazi iday of atonement. Iyazi usuku leJubile ade khuluma ngalo bishop. Izazi izinkwa zobuko. Iyazi ukuthi emphongolweni kaNkulunkulu khona ngicela ngivule verse number 29. Ngeke ngiqede leli verse ngiliqeda nginami ngizobuya ngisande ngizokhonza ingezini uzoshuma. Amen. Verse number 29. Yes. uMose wathi kuHabhadi Uhobabi indodana Karehuli. Yes. kwakwamidiyane umkhwekazi kaMose, siya endaweni ashilo ngayo Ake uJehova. sisho sonke la siya endaweni uJehova njani? Ashilo ngayo. This message is for the Church of Body of Christ. Siya endaweni uJehova njani? Ashilo ngayo. Beka. Wathi Ngicela manje. ngiyakukunika yona, woza wena uhambe nathi, siyakukwenza okuhle, Qhubeka nje. siyakukwenzela okuhle, Okuhle, yes. ngokuba uJehova ukhulumile okuhle ngoIsrayeli. Okay. This is a story. Zoba ne summary nje bazalwane ngenxa yesikhathi. This is a story of Moses ekhuluma nobani noSiparo wakhe. Uma uMoses ekhuluma noSiparo wakhe uthi babusibiya, "Woza sihambe nawe." Kuyakuthi lokhu uJehova okuhle akukhulumile ngathi. Nawe uyonjani uyokwenzela. Qhubeka ke bazalwane. Kungama bese ngifuna sekuwona. Futhi ngamanye amagama kune blessing that is coming by ukhamba nomuntu. Kuthi mina ngingene ngapha sekuseni bazalwane, ngiyacela. Kunesibusiso esiza nokuthi uhamba nobani. Hayi, kube nesibusiso esiza ukuthi awuhambi nobani. Yeah. Bengizothi le sermon yami ake ngiyishintshe manje ngithi the divine helpers of your journey. Kunabantu obadingayo empilweni ukuze uhambe. Yeah. Noma ungaba neability yokuhamba kodwa awukwazi ukuhamba bengekho. Awufunde lapho uqede le verse. Uqede le verse nje kuphela. Khona enye bengizoya kuyona engisayifunda ngenxa yesikhathi. Bengizofela kwi-NT kodwa ngenxa yesikhathi engisakwazi ukufika. Cela uqhubeke. Verse 30, wathi kuye, angikuyi ukuhamba, kepha ngiyakusuka ngiye ezweni lakithi nasezihlotsheni zami. Uthi uHoba mayiphendula uthi kanjani bazalwane? Ukuhamba. It's a proposal. Singahamba in now. Whatever God has done for us as the body of Christ, for us as our bishop. Lokhu uNkulunkulu okuhle akukhulume ngobishop wethu. Uma sihamba naye, nawe unjani? Uyokwenzela. Qhubeka. Usethi lo muntu mayiphendula ngoba akuyena wonke umuntu accepta iproposal. Angani bani angiyezwani. U55 kaIsaiah, ozani nonke nina enomileni izophuza nani ningenayo imali. It's an invitation to salvation. Nichithelani imali yenu kukho konke ongesiyona inzuzo. Yes. Athi mayiqeda lapho athi impela isandla sikaJehova sifinyeziwe ukuba singesindise nendlebe yakhe ayinzima ukuba ingezwa kepha ububi benu busithile ubuso baNkulunkulu. It's the call bazalwane. This guy is being called. He said no. Asilandele response elandela. This is a conversation. Kepha wathi ake ungasishiyi. Wathi bazalwane ake unjani? Awungashiyi qhubeka ngokubuya bayini. Ngokuba uyakuba haleluya. Njengokuba uyakuba ukuthi siyakumisa kanjani ehlane. Njengokuba uyazi Ngoba amen. Yes. uyakuba ngamehlo ethu. This guy webazalwane. Ubabani laba abafunda ngemuva. Mbathi ngithe cela ume lapho ngeenyawo siqede nawe manje. Ngokuba uyakuba yini? Ngokuba uyazi ukuthi siyakumisa kanjani ehlane. A divine helper bazalwane umuntu ohamba nawe endleleni wena ongakazi uhambe. Ngoba yena indlela uyayazi. uMose it doesn't bring because uSiparo wakhe lo muntu.
umbringa ngoba lo muntu wazi wonke izinto zasehlane ngoba obizweni njengoba ningababishop ningabafundisi kunobishop efuna azazi izinto zehlane kube khona ubishop ozaziyo izinto zangaphandle kwehlane kube khona nobishop okwaziyo ukususa ibandla sebeqedile babami ehlane abavangeli baqeda abafundisi kodwa kube khona oneskill sokwazi ukufundisa sebengaphakathi kube khona okwazi ukuthi uma ibandla lisirebuka isifundo kungene ofundisayo nolusayo mina ngokubizwa kwami ngumelusi siqedele basa Uyakuthi uma uhamba nathi yebo kwenzele ukuthi khona bese nikhitsha khona bese ningayiqedi elithi wena ehlane uyokuba ngamehlo ethu kepha wathi ake ungasishiya yebo uyazi ukuyisa kanjani ehlane uyakuba ngamehlo ethu ehlane uyakuba yini bazalwane futhi ngamanye amagama asikwazi ukuphuma kuba usotobe ngoba usotobe wamehlo ethu ehlane awubazalwane bami awubazalwane bami ake silungisele ndawo futhi ngamanye amagama mthiya kunabantu esibadingayo ebandleni hayi ngoba kuyi-leadership yodwa asidingi leadership yodwa sidinga wonke umuntu abe equipped and fulfilling the vision of the church whenever a person is fulfilled and ensuring that the vision of the church ayini abanye benu bayoba ngamehlo ehlane abanye benu bazi ukuthi uma kukhona iy'ngane ey'jolayo zisolvwa kanjani abanye benu bakwazi ukudisena iy'ngane ey'nomoya wokuyibulala ngoba ngoba church elingenawo wonke ama-characteristics of life. It's a failing church ever in the world. Because if we need psychological teachings, we should find them in the church. As las cross nights, sisimaphindi noma sisiphindile siphume la umzawami oyibulala kade nimculisa ialto. Ngoba ningenawo umoya womuntu oneskill sokwazi ukungenelela ku psychological issues. Sengiyaqeda. Akani wena ngizwa nini? Akani basina ngizwa nini manje? Azikuzwa kahle. Futhi ngamanye amagama uma uphuma umzalwane oyibulala sotobe, safanele sibuye sikhale phansi. Silifundise abantu ukuthi sidinga umzalwane onespirit. Awukwazi ukubamba ingane ngealto kuze kusekuseni iphume yile ngesintambo. Akekho ebantwini abawu60 okwazi ukubona ukuthi ingane bizoyibulala. Akekho. Kodwa sisawu sokuba ngamehlo ethu ehlane. Akekho obone leyo nto, akekho. No yedwa obegada itethaza udo akasabhala itethaza ezifana nezabanye. Akekho ebandleni. Kuma glory to Jesus siyakhala ngesonto akekho. Okwazi ukubona ukuthi kunengane efuna ukuyibulala kuleli bandla. Sesoyingcwaba ngesonto. Mina I make a disclaimer kuleli bandla ngilikhonzisayo. I make a disclaimer kuleli bandla. Ngathi mina ngeke umzalwane ngomngcwabo oyibulala mina. I make a disclaimer mina izumdlalo wasemini because I have to equip these people la ebandleni bekwazi ukubonana ababengekho right. Angikwazi ukuthi ngaphuma la ngiyaxosa ngixoxa abafundisi abasenza lento engiyenzayo nami mangcwaba esiwuthula othulini umhlabathini ngethembe ngiphume nje ngikhipha umuntu ebesingakwazi ukuyisonza inkinga yakhe sikhona sabafundisi sifake okholo labakhulu abancane asikwazi bazalwane nikhona no mama nihluleke ukudisena ukuthi ingane iphila kwi-circumstance ye-rape kodwa nikhona nikwazi ukubona lawo ma-symptoms niyibandla likaNkulunkulu nikhona bazalwane nihluleke ukubona ingane iphila under the influence of abuse kodwa lokho kuthiwa hoze ulibambe liyashelela libanjwani lishelela amehlo singenawo endleleni ngiyabonga amehlo ethu ehlala ngiyabonga amehlo ethu ehlala ngiyabonga amehlo ethu ehlala sibashina yethu umzalwane bazalwane utshele nobelo vile ukuthi hayi cha khona enye indoda emnyama esebhamshele efikile yathi siyokuba ngamehlo ethu ehlala webazalwane yenza lento babusotobe ungakwazi ukushiya umzalwane endleleni wenza onke ama-means ukuthi you check each and every individual whether you are attending the service or you are not attending the service. Ngiyaqedela-ke amen. 2 siyala ibandla likwazi ukugcwala kangaka sihlula ama-skills okwenza imali sihlula uku-fundraise thola nje lo isayoni-ke ma manithola o-350 ngcono nisenongibamba ngaphandle manithola o-350 futhi mina ngisebenza kubona vele ngisho nje kuwe soba manithola o-350 bonke o-350 nibatholayo nibatholela ukuthenga i-data yokuhlala Facebook awuthengi awuthola u-350 wenze something yabo ngo-350 ngo-150 abe usune-learners
go 150 abusune learners manje kodwa bangakanani usubabhubhudlile from 2020 up until now bangakanani amakhavera ade siwabekela ukuthenga ngo350 ngoba bazalwane ngcono njotshelwe isayoni uhlangane nomzalwane sonto bengaze ngaxoshela isonto ekseni ngikhathi ke birthday yakho ngingakubongela nokubongela asikwazi ukuhlangana nawe usufaka ikhavera kodwa ade sifuna u50 rand awunawo Dala ngemali ke manje. awukwazi bazalwane Dala ngiyofika manje. sikuthengele ngisho uniform uhambe le uniform uthi abazali bancikisela bangikhumisa uniform kodwa wena mawunemali ubonakala ku Sports and Leisure ubonakala egroundini ubuka igame ye Chiefs the Pirates kodwa base sifuna imali awutholakala Dala ngiyofika manje. That's the second skill of the church. A church, it's another dimension where we need to revamp the economy of the church first, and then have an influence of the economy of the country. If the body of Christ is about 30 members or 100 members, awukwazi bazalwane ukuba ukuthi sinabazalwane abawu40 noma abawu50 ayibandla liqashe ngisho umuntu oyedwa la ebandleni la funa ngabe ngamanye amagama wasiphuma linxola baseyanetha abazalwane funa wamasiphuma lana khohlwa imvula funa wamasiphuma la wenze show ukuthi we equip ingane ebandleni amen asikwazi bane ngane la ephilo 10 years or 11 years or 10 years sihlolo kuyiphasisa itikiswidi zebandla idayisa itikiswidi zebandla zibe no 67 rand webandla zulethela ebandleni ozowenza umehluko amen ibandla namanje nithathe ezindwangu bawazi ukuphendula manje futhi ngixolisa ukubuza ngezindwangu nithathe ngihirishile kodwa la khona omama la ebandleni amabhodwa ayahirishwa la ebandleni kodwa nikhona nomama nihluleke ukuthi ibandla lenu libe ibandla elinazo zonke izinto Hey. Amen. I want to tell you that the church is a very powerful vessel. Linawo wonke ama-skills inkinga ama-skills asebandleni asebenza ngaphandle kwebandla kulula ukwesupport umuntu ongakhonzi ebody of Christ kodwa niyahluleka ukusupporta umuntu ogeje isitishi esisodwa obethunga la ebandleni alimthathi nize noma equip nimise kulabathungeni bathandayo nithathe u500 nikhokhela umthungo oyedwa enimthandayo nisifundisa lo wethu umthungo uthathunge njengathi Omncane amen. Amen kodwa uzofika umdlalo esefaka ijazi elisipheke cha uthukelo yilo mzalwane wala ebandleni have bed amajazi alomjiji have bed amajazi alosisi kodwa thina we failed to equip that particular individual as the church yabazalwane angicela abantu abathunga abadakwa nami ukhona umfowethu ayibukisa ngaphahlo kuyinkinga ukuthatha imali niyoyinikeza abantu abayoyidle bomnandini akabe ngithatha imali ninikeza abantu abala ibandleni ikhiyi yama ngicela uyipause le video manje kodwa enzoyisho ngiyacela uyipause ikhiyi yamasulumane they are regenerating the economy within themselves. You will never find a Muslim guy buying at Woolworths. You will never find a Muslim guy buying at Checkers. But you want to get him go check right. $8 amasulumane ngoba akafuni ingebe iphume kubantu bakubo. Kodwa mawuqala wena mawami udayisa amagwinya noma ungeza nawo ku-cross night ngeke bawathenge. Bazo kumba usiya ahamba yokhokhela ibhakede lamakhekhe ebhako severelele kodwa bekhona benazi izitofu benazi izitsha zokubhaka akekhothi namhlanje mina I'm making myself available for you ngokubehlane nokuba ngamehlweni ngeke lechumayela izongela kwi-dimension yes4 bazalwane. A church has to have all spheres of the life. Fanele sibe social, we have to be available. Amen. Bazalwane, social. Awukwazi ukupostana nomdlalo osongabazi. Awungazi mina. Ngazela. Uyangazi? Angazi. Awukwazi ukuposta ubabuthelezi. Awumazi uthelezi. Uya kubabusibiya la, awuyipost insurance ababusibiya. Hey kodwa uzobona bona njengala le tene eBhayibheli seligugile endala uzoza izambule la. Akusiza ukupraise izambulo zangaphandle kodwa wakumoli. A church
A church is supposed to have a skill of marketing its own church. Ngendlela zikaKristu. Awukwazi ukugijima kusho amagama abantu. Awukwazi ukugijima nedayi wheel engikhozisa vela ngazi attend imbizo. Mina nje sengino 7 years ngine ibandla likaze liye embizweni. Kalalo nje lapha kuphunyule kuthiwa kuyahlangana njalo ngeso. Oh my God. Uzuhluba ukuyeke ngihlangane nawe inkosi isawumsalelo usaphila. Ngizothi hayi athi anahambi nje nini because nani ngake kodwa imbhalo siyayifunda. La ukhona usufundeni umuntu avunanga lutho bejaka imbizo. Kube mina bengubishop pala esontweni ngiyivale nje imbizo phela unyaka wokucabani nami. That's kwenzakalani bazalwane. Whenever we are not gallivanting outside trying to show other people what we're capable of, it's where we don't grow. Asihlale phansi sibe steady, sibe consistent and try to build the body of Christ into the fullness. Kuthi masihlangana nani ngo 1 year next year. Sithi masihlangana nani next year. Sithi hayibo bathathwa apha abantu uthwele usibili. Hayi ngoba kunjalo. Yini ngoba si create le dimension. Akusizi bazalwane ukuthi nigcwale nonke makuye embizweni kodwa anikho Sunday. Angitshela ngomuntu usibiya ngaze ngikhulume naye. Angazi ukuba usibiya yingakho ke mina bazalwane I'm having mina la eThekwini I'm one of those angiyincomi. I'm one of those pastors ongenalo isonto elikhulu. Kodwa lapho useshumela ema-radio amaningi na TV everywhere where you can think. Into exosha abazalwane ukuthi ngilokho ngikubambe ngevesi njalo ngesonto. Ngize ngihambe ngeseries angifuna ukuxosha kahle. Vele ngiqala iseries ebaptism. Ngithule ngiyinkunzi malanga lokho ngibuya. Ngithi next week besifunde konke. Usho ukuthi hayi besifunda incwadi yezenzo ukhuluma kuPapa. Ngibuye la ngesonto ezangi ngithi hayi sekuyona lo ndaba yoPapa. Ngiphinde ngibuye nange third week ngithi sekuyona. Ngoba ngiyaxolisa bakusibili anikwazi ukuthi ningabafundisi nani bazalwane singabi nayo into standardized yokuthi siyayifunda into yesalvation siqede kuyima awukwazi next week ubugijima ngoHabakukhi 2 next week ubuya noMalaki 3 next week ubuya neZaga 15 next week ubuya nani neChronic angisho ukuthi ku wrong ungakwenza is part of sharing kodwa as a church we have to have a continuous teachings uthi bawuhlangana ngane se-body of Christ uthi bawuthi uthinta indaba yensindiso ikhuluma iqala iziqede ngoba inesifundo sensindiso uthi bayikhuluma indaba yebaptism ikhuluma iziqede ngoba abazalwane awona abazalwane umdlalo sezonhlwanisa lamasonto ntambama ayikho ingozi enkulu njengokuthi sinawo wonke ama-activities kodwa siyawayeka amazwi kaNkulunkulu uma umzalwane ephenduka akafaka i-uniform umzalwane ephenduka ufundiswa ngebaptism aqede ibaptism abhabhadiswe anginankinga manje emkhulekweni nenze umkhuleko kodwa abhabhadiswe angene kanye emanzini aphinde avuke okuyi-sign of dying with Christ and resurrecting with Christ bese kuba yini umbhabhadiso sesingamqala-ke nge-uniform niyezo bazalwane nakhona ukube besinesikhathi besisuka kulabantu okuthiwa amalokhuzana ama-jeje notes noma ama-isen kuthiwa wawulinda kuze kuphela unyaka ungabhabhadiswa nje kusabukakani ukuthi uconsistent Endile mdlalo. Bazalwane. Then leyo nto yenza ube ne-spirit of wenza babusolto belela ibandla lingabi le ibandla lamalabatheka ngabi ibandla lamalabatheka mawubona idayi wheel imimbizo ulabatheka khona uyaphinda uyabuya ngala nansi idayi wheel imise imbizo ulabatheka khona yenza sibe ne-consistency angikwazi mina bazalwane nabazalwane bawu-100 nge-cross night zamakembizweni Mamele ngizokhonza isasande ngikhonzise 5. Hallelujah. Angabele ngifike ngibhala u4 kumdlalo wase. Ngiqale ngivele ngifundela uGenesis 1. Ngithi nje sowufunda soze suqede uGenesis. Khona uzohamba futhi. Ngoba awukwazi bazalwane uba khona ngesikhathi sama special occasions. Amen. Bazalwane, ningamhluphi baba uSotobe inhlozini. Verse bengikhuluma ngayo. Ngiyakuba ngamehlo ethu ehlanje. We need each and every one of you in the body of Christ. Everyone is valued. Everyone is loved. Everyone is going to be matured.
everyone is going to be given a chance yokuthi akukhule kwi-body of Christ. Kodwa ungabalimaza abafundisi abahamba phambi kwenu. Iyekele nto bazalwane azingimhlephulo ocha. Iyekele nto bazalwane ukuthi uma kuyiwa kamhlaba yalingana ubishop uzokhokhela ibhasi lonke. Kodwa base sifika thina kamhlaba mina ngangawukhokha 15,000 mina kumdlalosi sekamhlaba yalingana. Umfundisi ahluleke ukuthenga ijuice endleleni. Abazalwane ubakhokhela ibhasi ka 15. Ingane iphume zothenga ama chips kodwa ifunanga ngesimali. Asiqedeke bazalwane sibele ey'ngqondo zokukhonza. Sezwana bazalwane bami. Whenever we want money upon of Christ, we need it for the issues of the church. Our bishop is very successful. He doesn't need your own money. Amen. Mina solo kuba umfundisi bishop, mhlawumbe ngafakaza umnusi seke ngisamusha la ebandleni. Mina solo kuba umfundisi angaze ngayithatha imali mina. Angiyithathi imali. Ngoba ngiyavuka ngiyithathe. Mina njengomdlasa ngiyithathe. Angikwenza uJuly ngoba angifuna ukuthi umzalwane kunemali ayinikeza umdlalo osusamonke. Kodwa umzalwane uzodemand izinto angazenzi ebandleni. I need you to wrong. You are right. They have to compensate you. They have to give you gift. Kodwa labazalwane sekufanele kukhishwe izinto eziyakubaba usotobe, inzima imali eyakubaba usotobe, ilula imali eyintweni zabo. Nezo bazalwane bami. Then whenever we want to build a church, first of all, marketing strategist of the church, people who are going to have ilokuzana sibiza ngalento le abazokwazi ukuthi bebe ne framework ka 5 years, bebe no short period ka 5 years ukuthi at this church at this time ibandla lizobe lila kulo 5 years, bebe nama objective, bebe nama goal, bebe ne strategic planning. Asikwazi nje ukusanganisa umuntu okhona leader mefuna imbizo siyembizweni sila strategic point yethu esemikuyona mina nangaba abantu bazalwane ba100 mina tshela mina umdlalosi basho ukuthi nje ngakholoza uke embizweni ngathi angibizelwanga kuloo nto ngibizela ukuthi ngolehlanu uzofundisa mina banova ngolehlanu baba present kwi cross night ngafika kwi cross night ngifike ngo12 kwi cross night ngithi ayisesiphelile isikhathi socula nansi imbhalo ngoba whenever we meet singwa izwi lakho Nkosi lisibane enyaweni zami okholwa yimi noma efa ophila kanjalo nalofa ekholwe yimi akasoze afa. Ngezo bazalwane bami uJesu indlela neqiniso nokuphila. Uyiyeke bazalwane lento yokuthi makwaqala kwathiwa kusindisiwe ezayoni uqala uphathwe ikhanda ugule. Ayikho into errong kuthiwa bonke abakhuleke egameni leNkosi bayokusindiswa. Okunye shows kuzongena ngeindlela zakhona emashalofini akhona. Vumale insindiso. Ungathi ususindisiwe hayi basosodwa basingahlaba asikaze sisho njalo. Thina usindiswa la. Whenever kuthiwa kuyasindwa kusindwa emphumeleni wesono. Uphuma usinde nasenhluphekweni. Mina I want to see EPOC more successful church than mine because I don't have a spiritual someone. Bafethu ngangangiyeki. Bafethu akukona la emfuleni la khona emfuleni la. Uzo MCA ini la uyaphuquza kuyonke into la. Uzo MCA ini emshadweni wami. Ngiyafika ngizoshada usiswa kuleli ibandla leli. Kodwa bafuna abawu5 bala ebandleni bayamasa. Wemdlalosi. Wemdlalosi. Any department. Fethu. Niyakuba ngamehlo ethu kephi? Yena kwenye department. Yaza bazalwane bami. Yabona babusodwa makhona insizwe siyibona ukuthi ifethi ulande mina. Elungilande specifically. Mina mawulande mina ngifike ngikuvulise ngithi ngicela ngophinda wonke ama bank statement akho nawo. Nje buqala uthi usuthanda lo sisi. Bese ngithi ngikunikeza u2 months. Ngoba webazalwane ayikho into ebhlungu bafethu. Ukushala bosisi bese ngiyabashiya. Kade usamfuna ubungenayo inkinga. Bungenayo inkinga kade usamfuna. Abengekho ama red flags. Kade usamfuna. Kodwa uma sekubuye ekamerweni asekukhona ama red flags. Usuyaqala usuyamu hayi lo kahle hle uyinungu. Awubozi webazalwane if ever you want to get into a holy matrimonial, if you want to get in a holy matrimonial, awumfici umuntu
looking 100% of what you want. You'll find 70% of what you want. U-30% ufuna uphile nawo. Mevuke ekseni enungu uzovuka naye enungu. Ngoba ngeke ukwazi ukushintsha. Manje lo wenu u50% othi base kubuye ekamereni awusamfuni. Azi ngishangela ngelangitshela ngoba ngisemncane. Uthi le shandisi siyabheka. Ayikwazi. Ibingaphethi. Bafundisi. Asikakhiphi ingane la. Imani. Asikakhiphi ingane la. Asikakhiphi ingane la zihambe ziyothwasa, fanele ziye clinic. Zigula. Mina angizile kina mina. Mina angizile kina ngize kuwena ngikhuluma nawe. Uma umzalwane bazalwane asifundise with HIV and AIDS. So thandaza baba usotobe. Sine simisele ngokuxolisa bazalwane ngixolele. Sine sihlobo uyelo no blue ngoba nami ngisayoni. Sihlobe nesikhali. Kanti lento idinga ukuthi uyemtholampilo uyayazi ukuthi then when you come back to that assignment, you come and serve Lord. Umuntu HIV positive can get married. Umuntu HIV positive can get married, can have a work, can live around 20 years of age. Yeah. Abe nayo yonke into. Ingane yayo ingabi bikho infected. Ngiyaxolisa sesiphindile ngoba lento ezothinta amayizothinta now. Whenever bazalwane, let us love people with disability within the church. Love them. Love them. Bearing a child who has a disability is not a sin of the parents, it's not a sin of the fathers. It's a issues of immutation. It's a issues of immutation kuma chromosome. Awu 23 akho nama chromosome akho 23 abe 46 angithi. Uma kune mutation uthola ukuthi ngathi awuthi ngiyeke lento badoda. Seshakhulisa science. Uma kune mutation eyenzekile kuyenzeka kwi lineage kamdlalo nje bemhlophe kube khona ialbino. Akuyona isini leyo. Kuyenzeka kube khona ama issues of autism, kube khona ama issues of audiology ingane ayikwazi ukuzwa ideaf, inazo zonke ezinye izinto. Akusona isiqalekiso leso. It's your assignment. You have to give God credit. That abanye basayifuni ingane up until today bashade 100 years. Let's just stop. Inothethe ungasupportani as the church. Let us love one another. That's when we get standards. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Jesus. Ndasisho lomhlabelo odwa ngishonga uthu ngiyazi isikhathi asisekho. Ngephangale. Hallelujah. Khuludumo. Kepangale Lukulutumo Ukhona uJesu osiza umuntu. Ukhona uJesu osiza umuntu. Ukhona uJesu osiza umuntu. Oh Jesu inkosi. Uma nikhatha zwanguba ani begani kuJesu begani kuJesu engumholi nophiwa mandla ukhona ufuna sithandaze naye manje kusentambama bazalwane. Othi ucela mfundisi ukhuleke nami egameni likaJesu. Umthwalo yethu ukhona uthi asithandaze naye. Kunezinto ezingahlulayo. Sohlala la Yesu. Uma sesivuma uthembekile ulungile ubasithathele zonke izono zethu.
ulungile uthembekile ukuba sithathele kuzo zonke ini yena uthanda bonke abantu afinyelele eklazini iqiniso lokusindiswa yena uthanda bonke abantu afinyelele elithi lenkosi inhliziyo yenu mayingakhathazeki kholwani yimi nikholwe nawo baba ekhali kababa kunezindle eziningi ungabe ingenjalo bengiyoyibuya inkosi ilitshe. The spirit of discernment, as we have a leadership who is a very humble-hearted, let us honor this gentleman each and every time. Ungabi uhlobo lomzalwane whenever you coming to prayer uyanedi ngozakho wena awubabeka abanye mthandazweni. You know ukuthi khona amadoda akakhulekela abanye abantu usibesinde kwalungiswa ezabi izinto ngenxa yokuthi bathandazela abanye. If bazalwane you want to start afresh your life in Jesus Christ, you accept the Lord Jesus Christ hayi njengenkosi abe inkosi. Ngoba nale translation yenayo ya Romans ethi amkela uJesu abe inkosi njengenkosi, ayikho into enjengenkosi, abe inkosi nani nomsindisi. Lento akuyonto body of Christ, into yebandla universal ukuthi uyamamukela uJesu usindiswe uhambe ngobuqotho, ungatholakali eindaweni zabakolodayo, ungatholakali eindaweni zabahuyekayo, wenze umzimba wakho ube renewed and your body and your spirit. Ayikho into enzima njengomzalwane ohlulwa inyama kodwa akahluleki kwezinye izinto. The spirit of gossip should end in the church. The spirit of gossiping in the church should end. Uma uzazi ukuthi uyinqebi ngiyaxoxa immediately ngiyadlala oza la uJesu uyanithanda. Ozani kubani kuJesu. Ngiyacela baba ubuthelezi uthandaze egameni likaJesu. uNkulunkulu wethu esimkhonzayo uthembekile, uNkulunkulu onothando. Iculo lakithi esilihlabelelayo bazalwane lithi sinomhlobo onguJesu uyasiza ngeqiniso. iBhayibheli lithi nina nonke nikhathele nenisindwayo uzani mina ngizoniphumuza. Ngicela sesithandaze bazalwane sibonge uNkulunkulu khulume kahle kithi wasakha. Sizothi namhlanje Nkosi rebuild us, remold us, recreate us, search us. We have spoken your word. Ukhuluma inhliziyo yakho. Sizombonga nje uNkulunkulu bazalwane. Cela siphamise nezandla zethu sonke. Baba wethu onamandla onke isenkosi ethu Jesu. This was a divine appointment. UNkulunkulu wethu onamandla onke ngephathi kababa uSibiya sizokukhulu. Siyabonga baba wethu onamandla onke, siyaphenduka ekoneni kwethu. uNkulunkulu wethu onamandla onke sisize, si-empowerishe, siphe ulwazi. uNkulunkulu wethu onamandla onke ukuthandeni. Naba abantwana bakho beza kuwe nokwehluleka nokukhathala. Wena uNkulunkulu onakekelayo. Lithi iBhayibheli bonke abamukelayo nawo wabapha amandla amahle. Siyakubonga egameni lika Kristu Jesu. uNkulunkulu wethu onamandla sibe nesikhathi esihle sokuhlala nawe. Bless each and every one of us. Sisahlangene kule ndawo egameni elihle lika Kristu Jesu inkosi. Manje kuze kube phakade. Amen. Amen.